ke nagana bjao na le makeup ya la bantu la I don't call it on the highest. I don't call it. Wala bafethu bathini bona? Bathini bafethu? Sesitropile ke bafethu, iniphethe kanjani? Abalalele bona ibaphethe kanjani? Yeah, shorty. Bathini? What are they saying? We've dropped. Says the dropping. Download phela. Iniphethe kanjani imvula? Umfula ya Taliban. Ithini ingoma iniphethe kanjani lapho? Konje kuphi na le ngoma? Iniphethe njani i-drop? What is it? Can you say? Siyabonga phethe native. Lo lebuwa ngamanga.
umfula. Searcha intando kaGod 2.0 umfula. Uzoyibona. Yona vele shem iyazidingela shem yazi repeat iyazicelela ukuthi repeat me. Listen to music. Kenya, I'm coming.
Kanti niyenzani song? What is the song doing? Mkhushukhushu bafethu izinja. Aniyizwa vele, angizwakali, icelele phansi sibuye futhi. The sound is not. Ash, ingenzani. What is it doing to me now? What is it doing? Sitshela isound mase clear. My clear zishe ngama-fire emoji sibe siqwela on the highest. My clear azishe ngama-fire emoji. Uri kanjani? Umlilo sibe sidlala le ngoma. Mangabe seyimnandi no siyidlala futhi. Yeah. Siyakula abaphethu manje esiphethwe amaflu man. Asi la maflu lawa man. Fade. Another one that's coming is this one. Now. Soon and very soon. See this one? It's super cool now. Can't make 60 memories. 99, party. Super cool now. This one. Hey, bro. Hey. Yo. Hey. Ukuma welanga Ubuyisitema Kuphele nomuntu Ngiphila ngaphakathi Ubuka izinto Senzeka Kuyangithokozisa Beka manje nawo Lamaphupho Athathe yafezeka Ngiyabonga bawo Ngikhule babuzima Awuthikathika Idla amathambo engqondo Ngibuza abadala Awuthikathika Idla amathambo engqondo Ngibuza abadala Bega
Manga, you must spoil this one. This one is a full core. So you spoil it. I spoil it. Yeah. But see, Goodman leaves. Tanko. This one must spoil it. Like shoot manje. Shooting hamba nawe kamnandi kanje mntanasekhaya. Okwamanje mamela leyo umfula. Umfula ucuyele siwuyela kanjani. Ngalalo ungayamamelanga. Ngalalo ungayamamelanga yabo. Bese sithi number 3 baba. Ay number 3 sikwatile ke lapho sithi yazi asambeni